Yebo, ingeniso wethu impela sibona lapha izindaba-ke zingekho zinhle nezineze eseziveze uThabani-ke Hlatshwayo sokuthi-ke sokudlule-ke pha ugogo wakhe ozala kubaba wakhe. Kanti-ke ingeniso wethu impela-ke ezimbi kakhulu ukuthi-ke kuyaze kwazi bahambe kuba ayofihla-ke intombi endala ngenxa yokuthi-ke kukhona-ke abantu-ke bamlandelayo abazama ukuthi-ke bamframe-ke ngoba bemfuna-ke engaphakathi-ke ejele. Bafike ngaphandle basikhuluma kakhulu yona-ke imibuso sithi MTV sithi nje esinethulele yona-ke le nkulumo kaThabani-ke Hlatshwayo naningene Namhlanje kuseni kuyi-23 zika-April ngithola ucingo oluvela le eMnambithi. Ngilithola nje selithola kubantu. Bathi hayi wemfowethu sithi asikutshele la ukuthi ugogo wakho uyafihlwa ngomgqibelo. Udlulile emhlabeni. Ngathi udlule ngomsombuluko emhlabeni mase si-check-a. Kodwa uzofihlwa ngomgqibelo. Ngathi hayi no ngizothumela imali ngoba ngisasempini kakhulu angeke ngikwazi ukulibele ngihamba. Isizathu ngingayi KZN ngifuna eSouth Africa ingizwe konke. uLondi Khephe lo wake waboshwa so inqondo yasejele ucabatha ngiyiboni nangaphandle. Khona indlela abayizamayo ukuthi bangiframe namacala athile. One, bebefuna ukungiframe ngokuthi ngakhona abantu engibakhombe ngezibhamu ngikhula yabo, befuna ukungiframe nangokuthi-ke mhlambe ngi-abusive and what. Bafuna ukungiframe nje ngento eziningi. Yingakho bese bahamba bawubhalisa umamami i-affidavit epolice station base bembhalisa ne-protection order ukuthi abathi hayi uyasaba vele uThabani usengakubulala kanti mina yazi angimazi nokuthi uhlalaphi futhi umuntu nje ngingamazi ngisho inamba yakhe mhlambe nasendleleni meqhamuka lo muntu angikwazi ukukhombela nangu mange ngikwazi. Khuluma nje iqiniso ngeke ngikwazi. Iy'ngane lezi ezinye ezingilamayo ezilandela emva kwami angeke ngikwazi ngisho uyikhomba because lezo ngane wayilahla zonke. Intombazane nje engilamayo ile koMaritzburg iyaphanda khona ngeke ngabona uFacebook wayo angiyazi nokuyazi ukuthi iphi kumanje ukuthi ihlala nobani kwalapha eMaritzburg angiyazi yalahlwa nayo. Zalahlwa zonke iy'ngane angibazi mina abafowethu nodadewethu. Lo abathi uLondi Khephe bamthole naye umncane uyena kuphela ngoba phela uhlala no-boyfriend obaba wakhe lo mntwana so yingakho-ke yena bemficile kodwa thina abanye sonke asikho. Umama wakho omzalayo unakekelwa yimina. Bonke nje abantu abadala banakekelwa yimina. Yize mina ngiyingane yasinda ekufeni yasinda kudustbin kodwa mina ngibalekelela bona abazali babo. Imina mfethu umuntu osukumayo enza izinto ezisile lapha ekhaya bonke abekho. Umalume wafika washaya ugogo ozala umamami ngangisemsebenzini that was 2023. 2022 yes 2022 kwase ulate 2022 washaya ugogo wami lo ozala umamami. Kwase kungoNovember kanje mayimshaya ngabiza laba begusheshe spinning because ngangisahamba lezi zinto lezi amagusheshe sandiza noThembelani sayiBergville isiphethe imvubu futhi sithe masifika siyomcinga sangamtholwa abanenhlanhla. Sengizwa leso story leso sekuthiwa thina samkhomba ngesibhamu singazange size simthole. Ngiyabonga nje enkosini ukuthi kwaleso sibhamu nje esikhona la siyavela naneslip ukuthi waswipe ngolesingakhi kuphi into ya recent nje le akusenento endala. So ngithule nje ngilalela ukuthi lelo cala abazama ukuliframe aboliframe ngasiphi ngizama bakhanyisela nje ukuthi mangabe bezama nje ukungimatanisa necala abawumatanisa naliphi ngoba phela anginako ukungcola.